Sanibona nwengane zakwethu ugodole okankomgodole umfana udaba niyalwazi. Cha ngifuna ukunichazela ngabo labantu laba. Yebo, unumber 1 la uNomagugu Simelane. We antu uNomagugu Simelane unenhliziyo embi umuntu wesifazane, unenhliziyo ebolile, unenhliziyo yobuthakathi. Ethi umangobe bese elwa wena besulwa naye. uMEC ngapha uyahola kodwa uyoxoshisa omunye umuntu wesifazane emsebenzini. Nomagugu Simelane ubolile, unenhliziyo ebolile, indlela owenza ngayo ukwazi ukuxoshisa omunye umuntu wesifazane emsebenzini. Ebenza into eright, ebethe abantu abanganama document eSouth Africa abahambi, wena uyamxoshisa. Ubolile Nomagugu, inhliziyo yakhe ibolile. Siphohlomuka uMEC ngapha lapha kwa education, ubhizi ngapha kwa nutrition. Kwa nutrition abanye abantu bathi bayayizamela nabo abangapha kwa nutrition. Nawe ufaka ikhanda lakho nekhala lakho phakathi kulezi zinto zakwa nutrition. Ayisiphohlomuka ndeli ukuntshontsha, andeli ubusela. Lento yokuntshontsha nje kwiANC isaba segazini lenu. Ningamasela, ungahoba ngisabantu nababa abazama isinkwa, wena unasi isinkwa uyasebenza kodwa uyophazamisa abanye. Hayi nibolile siphohlomuka. Nibolile impela. Ngene ngithinte, umkhwanazi uzonibopha. Uzonibopha umkhwanazi. Anoke nizame phela ukungithinta. Nayi hippopotamus. Niyazi hippopotamus imvubu ngesiZulu. Angishongo ukuthi ubani njalo. Sawubona wezondo, angishongo ukuthi ubani. Unjani wezondo? Uyabona ke wena uyophakamisa inombolo lapha ngazi iphanyiswa kanjani ejele. Enesikubhekile Raymond Zondo. Yonke lenyaka imfisho kade uyenza. Ngendaba yokuthi usebenzisa amandla akho kuba yijaji ngendlela engekho right. Hayi Raymond Zondo iyochithana wemngane. Iyochithana. Wena sine South Africa iyochithana, ngiyakutshela. Ebese kulandela nangi uOscar Mabuyane. uOscar Mabuyane useyisebenzise ngendlela angaze njani eEastern Cape, akabaxhaphaza abantu base Eastern Cape, ubuya ngokuzolala uOscar Mabuyane. Akeke phenywe nayo ibheshu. Ziningi izinto ezingcolile ezenziwa uOscar Mabuyane lapha eEastern Cape. Ubolile naye phushu. Uma ngiqamba amanga akalandelwe investigate. Yo investigate wani ngoba angithi la kuANC kulamasele ANC. Ebese kuba nangu ukugcina yena uRamaphosa lo uRanko lokufanele sithi Ramaphosa must fall. uRamaphosa hambela wayele USA wafika wahlala noTrump. uTrump wamenzela umbhedo ubungathi ingane entshontsha ushukela ethule ezobukisa ama video engabe uzoxoxa ngezwe lethi South Africa. Njengoba ebolile ade benza umbola beno Raymond Zondo. Wabuya lapha ubele koBrazil, wasala la usenzo mchunu wenza inyimfi la ngoba nawe uyisigangi esidala usenzo mchunu. Sithi uzofika ethatha inqumo ephusile uthi umise lifini. Ngapha uyasebenza usenzo ngapha. Ubolile Ramaphosa, kubole yonke into, babolile rotten. ANC is rotten. Nibolile impela, phushu. Bese ngithi ukuphuma kancane. Sanibonani lapha eShowe eClinic lapho kuthiwa iGateway. Izithombe zenu zonke ngitholile. Lento eniyenza lapho kuma patient ukuthi nina ningene emsebenzini nehle nenyuke nihambe niyopheka iparish laphana nize niqala ukusebenza ngabo 9 bayagula abantu ngapha. Maniqeda ukupheka lapha niyabuya nizohlala eduze kwawa ama patient niyadla kule show lapha eClinic. Ngizofika ngelinye ilanga thulubuka. Ngiyofika ngaqhokela ukuthi ngifike ngihlalele. Nginithwebule nginenza ama video ningaboni ngoba lento eniyenzayo anizange nithunywa ukuthi hamba niyosebenza lapha eClinic. Nahamba nawe ufundela umsebenzi nawuthola. Manje sekufuneka nenza umathanda wenu. Khohlwana, izithombe zenu nginazo ukuthi bengingafuni ukuni-expose ukuthi nginifake la. Lento eniyenza kuleyo clinic elapha eShowe ngazi bathi bekuyini kudala. Ilokho nje kade ngizonitshela khona. Kodwa nje iyibolike lezeni izibonayo. Ramaphosa must fall. Ngane ngijahe ngimbekele umkhwanazi. Uzonibopha umkhwanazi.